Kulula kusisi kama kupastor nifika sibhala udaba lamaphupho njalo. Isicela kwena kukodwa ukuthi nisekise ukuthi inamba isetha kuphela ngumlandeli wale channel. So nanisinga baflamba kuphela. Hayi WhatsApp hayi ku SMS. Strictly calls. Uma ufona ngichaza igama wena. Phela. Bese usho inkinga yakho. Yabona. Sibheka la unosima Kaule lokuhlangene is no simaka. Is no simakaula 2837 utithokoza phasa ngicela ukubuza uma uphupha impahla zakho zihamba nomfulo futhi ziyamuka. Her clothes were swept away by the current maybe of the river or by the water. So ziyamuka impahla lapha nake singakusho. Maybe ukhona okunye ongaphekwa lokuthi sichazile ayikho inkinga ungakhetha nawe. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha ingubo zakho siyayithelele ngophawu kumazimo kaNomfula. Luya kuxwayisa ukuthi lingele isikhathi esibi sokulahlekelwa utho olubalulekile kakhulu kuwe. Ushuthi kukhona into ongenzeka izokuphunyuka izokulahlekela ibalulekile kuwe noma eyingxenye yempilo yakho. 2, ngokwesinto umuntu angayibheka kanjena angathi ke uma uphupha ingubo zakho kungawuphawu kumazimo kaNomfula ngoba lungakhombisa ukuthi empeleni kungenzeka kunemizamo yesitha yokuthwebula nokuthatha ubunhlanhla bakho ukuthi kungenzeka ukuthi ulahlekelwa ubunhlanhla noma inhlanhla yakho noma into eyisibusise sikwembethe wena noma isidalo sikwembethe ngenxa yabathakathi abayithwebulayo lento ubunhlanhla noma isidalo kwembethe. uJeremiah 6:7 njengomthombo umpompoza amanzi awo kanjalo umpompoza ububi bawo ubudlovo nobhubhisa kuzwakele phakathi kwawo ukugula namanxeba khona phambi kwami enjalo. 3, kuyenzeka uma uphupha ingubo zakho kube uphawu lumbi umazimo kaNomfula. Ngokwesinye isikhathi ke lokhu kuyaye kukhombe ukuthi uma uthi umuntu kamoya wena njengamanje kukhona okumele ukulungise ngokusheshsha. Kungenzeka idlozi seliyaqala manje ukucunuka lizokwephuka utho olubalulekile kuwe ukuthi kuyenzeka ungaphupha lezi impahla zemwanti lento eyisidalo sakho sizohamba isheshe kuwe noma ke lesi sidalo masingasheshanga kuwe sizokwephuka ezinye zezinto ukuthi uzolahlekelwa ngenxa yokuthi wephucwe isidalwa wephucwe yidlozi lakho into eyigugu kuwe. 4, ngenye inkathi ke uma uphupha impahla ingubo zakho kube uphawu lumazimo oswele likhomba la ukulahlekelwa umuntu omkhozeli omthandayo. Ukuthi lokho kulahleka ngabo ukuthi lo muntu uyomuka nomfula hlobene nawe usondele nawe amuke noma ke kunomuntu ozoshona lokho sithi uzokulahlekelwa lo muntu omthandayo nomkhozeli uzolahleka through isifo ashone andlule emhlabeni lowo muntu loyo. Yabona, so kuyaba kanjalo. Amahubo 69:15 isikhukhula samanzi masingangigcwelisi utho lungangigwini. uJobe 22:16 bamuka kungakabi isikhathi izisekelo zabo zakhukhulwa nguzamcolo. So siyabonga besibheka la ukumuka kwezingubo zakho ukuma kwempahla zakho simuke nomfula. Be blessed. Kuleka kuyo Jesu